Gift asiyi-gift kuphela ukuthi mhlambe njengoba ngigcoke so njengoba besincokola ukuthi bazothingisa ngoma nani. I-gift asiyikuthi i-gift uzothi uphiwa abantu abaphansi, uphiwa abantu abaphezulu, abantu abaseceleni. I-gift into uNkulunkulu aze nayo bese la mofika la ngaphandle le gift oze nayo bakhona abantu abakwazi ukuyibona bese bayayimanipulator bayisebenzise ngendlela yabo ukuthi usebenzele bona the dark kingdom. Afuna ukuthi mawaphuza ungawaphuzi wagijimise. Yeah. Wagijimise uvela ukuthatha amanzi and wese ahlala nasemaplastikini kuba neplastic sokhuluma ngelinye ilanga. Amanzi mawaphuza same time uthi gugu awaniki direction. Awaniki direction. Mina uphuza kanjani? Fanele uwaphuze ume. Uphuza ume. Waphuze ume. Waphuze ume wanika i-direction kahle ukuthi akwazi ukuhamba kahle. Hence noma abantu badla bayathanda ukuthi mabadla in between baphuza amanzi. Awuthi udla ngapha uphuza amanzi. Udle uphuza amanzi or uphuza cold drink or uphuza ijuice. And enye imistake ethandwa abantu mabaqeda ukudla badla ama fruits. Mabaqeda ukudla bese badla ama fruits. If uzodla ama fruits, i-fruits licheche libole before ukudla. So rather uqala ngefruit iqala udla ama fruits wakho uqede bese uphuza amanzi wakho lawo ke uhlale 30 minutes bese khanda udle egcineni. Yes. So la uthola mhlawumbe ngidla ukudla bese mangiqeda ukudla bese uphuza amanzi ayikho right leyo. Akukho right.